Okay, ayizobonana kusasa nginankinga. Sharp. Wengane zawethu sanibonani. Hey, thula mahosha ngithe thula sifebembatha. Wena udubula bemdubula ididi ngomthondo. Nondindwa ngendunu bakudide bakuduba ngomdavazo Dr. Mzone eshangana umashaya isinqe sakho ngempokompoko. Mfazi indini ngikukhombe bafazini wabhala kaxeka kubo alabaster zwane. Abafazi abayishaya kusamadoda ngithi nawe umfanyana oyishaya okusamfazi ngendunu ethikizelayo. Wena uma khotha umsoka mawesende manambithi inkununu kakhehlelezi gwalandini. Sichaza matha sexoki makhaxambani uyaxova uyaxabanisa kwezokuxhumana. Akumanga kulomkhandla kaMgodoyi. Phatho mama kwanongoma salahlekela umama uMbatha wayemiso kwexoxo libhosha ngathi mina nanga umama uMbatha ko TikTok usezibiza udubula ngithi bamdubula ididi ngama spams phezulu ko Kempton Park eGoli nase Sandton mayofeba. Utshelwa yimini iGalgove eligwavuma ligoloza ligijimiso maligatsho bakhulu kudeke emgodini obuguthwe ugandaganda wagandayo onogada bagada. Ingqongqo lengqondongqondo enqobe ngokukhashaqala ogqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela kuhlehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa ayinqeni ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela bomaqina sabaqhathanisa ingqondo zobuqili khumponga nkunzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanya wahlehlisa ngwahlakaze ngwahleke sengwahlabe ngohlamvu lenhlali bathatha dubula izokuthatha inhlali bathatha mfana qaphela asuka Phethu uKimbhaka umfokanzama unogwaja obhajwa ekhulule. Ingqwele ebhuqabhuqa imizi yamadoda ngotholo lodwa likamentshisi xa uxakile. Sengashuba kusengenzeka noma yini. Idama elingasho ubusika nehlobo. Angithi ithuluza kaHam naluthola entsimini. Suka benge ngikushiye emfokanzama benge ngikushiye Kingbhaka. Iqhawe